Mbukele Perfect TV lapha emakhaya. Konke lapha efinyelela khona le video lena. Ngiyanibingelela ngithatha lesikhathi lesi appreciate support enisinika yona njalo njalo lapha esifikenela khona bafethu. Siyabonga. Bafethu namhlanje ngikhona ngibuye ne video ianalysis ade yenzeka ngale Emdletsheni. Kulapha nje emva kwendlu kimi kuseduze kakhulu. Siyakhumbula ukuthi i6 January 2024 umthandeni igcokama belimemezela ukuthi kune celebration eParis ukuthi be successful Emdletsheni. Hayi, nambe kunokuthi nje hayi vele kuzoba abantu nje abancane abantu bendawo ngeke nje kube nje kuze kuqala ngaleyo ndlela yabo because abantu bebuye emsebenzini abanye futhi uJanuary. Hayi kuqale ngeconvo ngicathi niyayibona iclip lapho bafethu. Convo iqale from eMhlwathi which is Emdletsheni yagudla ngehluhluwe yathi Mtuba qhamuka hlabisa yathi Impembeni yasibuyela khona Emdletsheni. Athi nayibona ke imoto zomntakabani mfethu. Bekumnandi kudelile ke laba mfethu. Nangampela njengoba bememezela ukuthi uzohlaba inkomo ezu8. Inkomo siyibonile thina besikhona sibonile. Iphumile futhi inyama bayidlile abantu. Mhlawumbe ngakhona ukuthi akayidlanga mfethu uyazi ukuthi ke abantu ngebaya nganxanye bengamanzi bakhona bangase mhlawumbe kodwa nje abaningi thina besibabona noma thina beseyisebenzele bese ngayili kwedlela izinyama and futhi uthando labantu belikhombisa kuloya mcimbi bonke umuntu ube happy. 2 manje ngicela ukuthi umthandeni igcokama sekuyisikhathi ukuthi ayibone mhlawumbe mawukuthi bengayiboni amandla akhe yabonga loya mcimbi nje uwodwa khombisa elikhulu yabo nje thina sisenza kwimedia siyibuye ngenye indlela le yanto ukuthi umthandeni usengayenza event enkulu not only Emdletsheni engayibeka eThekwini like ompucuzeko gcwalisa all white engayibeka nayo event engako oyibeka eGoli cause amandla unawo if not on umthandeni 2 umasipala wakahlabisa kube nomkhanya kude as a whole ufuna umthandeni uyigugu emkhanya kude ufuna umthatha umbeke eduze ungawupromote umkhanya kude ngama event usebenza umthandeni umxhase enze event ekhulu njengeciko. So manje lento engihlezi ngisho ukuthi amaciko amaskandi lento eyenziwa ukhuzani ngicela yenze ebemaningi abantu ukuze siphilise sibone imali amaskandi ama event iwona I think angasiza ezabaculi bamaskandi sephambili because le mali le yamagig incane kakhulu and siyazi ke la umaskandi nama event amanye abuye ngakhokhi yabo mayikhokho umuntu uzokhokha ideposit ebeka izitori but bafethu ngicabanga ukuthi amaclip nabonile endiza inkundleni zokuxhumana ukuthi bekugcwele kanjani nababona abantu hayi mina ngibaza abantu abanje la kwelakithi bengiqala ukubona abantu abangaka mina kwi-event gcwele yonke indawo uzoshona kwaMthwadlana phezulu qhamuka enhlwathi le ngasemdletsheni ebukhosini kugcwele yonke indawo ekugcekeni kwamthandeni nama clip bafethu nodamenibona and the event was successful. Thina besikhona sibonile ukuthi event was successful yonke into bafethu ihambe kahle. Cha okubi phela kohlezi kukhona nokuhle futhi kohlezi kukhona kodwa nje lapha obekudominate kakhulu okuhle bafethu siyabonga umthandeni ukuthi enzele abantu bangakuba into enhle kanje yana awazi ukuthi uDJ Tira soke sibambane naye kanjena nje uDJ Tira walapha wahlabisa kodwa mina zange ngimbone hlezi ngiyabona kodwa lapha nube khona uTira sabona abaculi ayabaningi oJiva uthwasa lekhansela saliwa sekulomcimbi noma ke abanye bashawa isikhathi yabo nje usaliwa uperform efethu abantu sebehambile abanye usongqonqo ufike late uDJ Show khona ingobe biko uDJ Show lapha ukasiza uDJ Show waqhamuka sathi ukuwasha amehlo kancane DJ Show begqokeni idress lapha kodwa sikho lapha uDJ Show usongqonqo usaliwa bashawa isikhathi bafike late bese bedlala ingoma ezodwa bedlala nanga umdumazi ufikile udlalile kancane naye adlala njengalabo abantu basemini Sminofu ivele yena ke umfana wendawo ke yena
Okungimangaze kakhulu ngokubi engikubonile nge-event. Ukupromise abantu ukuthi bazoba khona mase singabatholi emcimbini. Ilokho nje okubi kuphela. Asimbonanga uLwandle uNkulu. Ulwawo bekhona kwipost. Sibonile nomcimbi ophusha futhi. 2 Asimbonanga udlala Thukzini. Waphela bekuthiwa uzohlonishwa na ukuthi win Song of the Year. Asimbonanga. 3 Ona nje umuntu othathaza wadla imali ofake oyisha ugcina ofake iyembe liyelo la garage efozo athi yeah asadla imali wemalo owizelana mali ivale sikhatha nabantu. Angibonanga imfeze emnyama futhi. Mase kuba ubaba uShwi nomuntu ekhala bebengekho. Asazi ke mhlambe ke bashawe isikhathi okubakhulumile naligcokama. Ilabo baculi nje engisabakhumbulayo engikhumbula ukuthi bebengekho lapha bebekuthiwa bazoba khona. But bafethu angisho ukuthi wangibeka lokho ukuthi labaculi kwenzakaleni. Ekugcineni phela siyadinga ukwazi ukuthi kwenzakaleni ngabo yabo. But umcimbi bafethu ubumnandi yonke into. Even nathi ngengiqamba amanga bekusemakhaya lapha istage besingesikhulu ka leyo ndlela leyo or space behind the stage besingekho the big but sikwazile nathi ukusebenza ngendlela eright. Sibonge nje ukuthi nabo umthandeni besinika isikhathi sabo sisebenze nabo omasondo bonke nje abantu abenze le event be successful. But le nto bafethu ayingagcini namhlanje lento engishoyo. Siyafisa ukubona umcimbi kanje emkhanya kude. Siyasikhona Big 5 Hlabisa Festival amaskandi. Siyafisa ukubona izinto eziningi kanje la endaweni. Not on endaweni ngiyafisa no Jiver ehambe enquthu obeka into enje. Ngiyafisa kuhamba ama NND kwaNongoma abeke event enkulu kanje. Yabona ithambe ezobeka imicimbi kanje but ngeke bekwazi abanayo imali enough. Zadula istage, yadula ifence, yadula security, yabo izinto eziningi mawenze event. Ngeke bekwazi lokho ukwenza umasipala ungafuni ukusondela eduze kwabo. So cela bonke omasipala abaculi usondele eduze kwabo. Banakho okuhle abangakwenzela umphakathi wangakubo. Cause leka bekuletha intuthuko nje kubantu straight. Bona uDJ Tire esenhlathi wawazi. So bafethu into ezadingakala umthandeni kumele akhiphe enze media briefing about event ukuthi ihambe kanjani singaye and then like lama question enginawo like oThukzini oShwi nomuntu ekhala uLwandle uNkulu ukuthi why bengaphumelelanga usengasibekela esichazele because event ngithi siyazi ukuthi ufike uyithule kune media briefing uyithule. Siyazi bengayona i-event lena kodwa just kube ne-professionalism or ne-formality asichazele ukuthi ayibafethu or ezobonga kahle enze ivideo nje ku Facebook bafethu ngiyabonga bonke abantu abaphumile njani u1 no2 wenze kanje ilokho but bafethu i-event was successful and event ibinkulu. Hey mina ngihamba ama-event osebenza khona ama-event ewahlula kude kabi leyana ngeaudience ibilapha ya. Audience ibilapha ya. Bafethu hawu. Abantu bakhombisile ukuthanda into yakithi bathanda umthandeni. Bafethu nathi Perfect TV siyasho ukuthi bafethu aqhubeke njalo nje lokho kusetshenziswe bafethu. Amaciko siyasibheka good manje. Masibheka good acela musana ukukhipha nonke ngogood sibuyele emsebenzini ke manje. Mase nikhipha nonke ngogood ubani ozonilalela. So kuno match manje bazothula abaculi ngabe ikhiphela nje kahle. Khona umuntu besetshela strategy uqhosho besetshontshile ethi uzoyikhiphela ngoFebruary. Samkhumbula ngathi wakhe mase ngoFebruary bekhipha ngoFebruary kuthulekile uyazi ngoba uyabona attention uzothola uqhosho befeshaya njalo uqhosho ezothula. So nabantu ngiyafisa ngithi lento sikuza nje abantu njengamanje sekuzokusho bonke
yabo nje nathi wangisebenza angisebenzi ngedwa khona abantu abangemuva lapha khona abantu abalungise nayi light ubanibona kukhanya stand camera everything ngisebenza nabo labo bantu la ufune nami egcineni okay mangithola ishumi leli shumi sikwazi ukusplitta ndawonye share kahle so awuwazi ukulindela into kanje ukuthi ufuna sikuphushele for mahala bafethu sihloniphana umsebenzi wethu madoda so kodwa sivulelekile izandla ukuthi wena mawufuna ukupromote ungeze uzopromote umculo wakho uzophusha ukuthi uzokhipha nini yonke leyo nto leso kuphushela mawufuna ukwenza iclip mhlawumbe less than 10 minutes you also welcome usho ukuthi ufuna ukukhipha umsebenzi sokwenzela interview but it's not a podcast leso yenza kulonyaka bafethu onke amaciko afuna ukukhipha ivideo less than 10 minutes abazoyenza it's not a podcast uyenza uyikhiphe nomsebenzi wakho uchazela ababukeli bePerfect TV nabo bonke abamaskandi ukuthi sosebenza kanjani but bafethu ngiyacela yonke into ifaka imali ngeke ufune imali mawuhambe Shoprite ufike uthathe isinko obotwenzakalana ngeke usithole leso sinko uzoboshwa so bafethu ngiyacela nihloniphe umsebenzi wethu nathi sawuhlonipha umsebenzi wenu bafethu mawukuthi futhi uyasidinga kwi-event yakho same thing bafethu inamba ngihlezi ikhona inamba la ku YouTube ungabhala nje i-comment uyifuna inamba yami ayike umcimbi thina ngesifike ku but ngeke ngikwazi mina ukusuka la ngenze isibonelo ngisukela ngePorsche Epstein ngihambe la mahala yabo awangitshela ukuthi ngine crew engisebenza nayo sinemoto esisebenza ngayo ngeke ngikwazi ukusukela lokho ngisukela mahala yabo so event yakho mawufuna ibe successful you need to khokha baba khipha imali sokwenzela nathi bafethu unyaka uyaqala ngifisa wonke umuntu oyifisela khona okuhle makufezeke bafethu siphusheni bafethu sabenzela izingane zethu ningakhohlwa ukubuka iPerfect TV bafethu so hlezi siniphushela ama video sithi nje thina next time ithi nje